Ngishela uNomalanga ngabona uNomalizo ngamthanda naye bengishela uNomvula. Greetings to our viewers. My name is Chantel Mangete. I welcome you to Imbelego podcast. Today we are having different visitors. Mculi lana who's going to introduce himself. Budi ungazazisa kubalandeli. Ngizothanda ukubingelela kuwona wonke umuntu obuka le podcast njengamhlanje. Igama uSkepe wakwaButhelezi eBabanango ngaphansi kweqembu ozungezwayo. Empeleni ke sila enobuhle ukuzokweseka umfowethu uSiphe ngaphansi kwegroup Amageza esicabanga ukuthi umsebenzi wakhe uzohamba kahle kakhulu njengoba sifike ezomvakashela nje sizomboosta nathi ukuthi akwazi umsebenzi wakhe ukuphusha ngendlela eright. Simfisela inhlahla futhi kwi-career yakhe yomculo Amageza intwana yendidana. Ayisangwamukela ngiyabona nje ukuthi hayi namhlanje nibe ni ready. Ngigqoke kahle nikelela kamnandi. Well, okay, namhlanje uzizwe kanjani ngesikhathi bekumema kule show le? Is it your first show or Ngizothi ngijabulile kakhulu ukuzithola ngila ukuzokweseka intwana noma ke ngiqala mhlawumbe ukuthi ngihambele kumcimbi wakhe uSiphe. Akhona amanye amashow engikwahambela ekakhulukazi le emakhaya KZN ngaphansi komcimbi ke umcakwini la sijwayele ukuhamba khona amashow akhona esishaya khona ingoma nje kamnandi. Abantu bayakujabulela ukuthi sibe khona kulawo mashow angasemakhaya. So ngicathi namhlanje kukhulu kakhulu ukuthi sizithole sila namhlanje ukuzokweseka intwana yendidana. Okay, ngiyakuzwa ukuthi ulande ukuzuyeseka intwana yakho. Okay, so mani kumashow niyenza kanjani? Like for today's show, what's your main target, your goal in attending this show? No, like namhlanje yikho nje ukuzokweseka nokuzojabulisa abantu ke akakhulukazi ngoba siyazi nabo abalandeli abathanda umculo ozungezwayo la eGoli izi bengaze besibone namhlanje cathi usuku labo lokuqala lokuthi besibone sigijima estage sijabula kanye nabo siphinde futhi sibagqugquzele ukuthi besifollowe kanye nathi epage lethu nomculo wethu nje kakhulu basistreame kuona ukhona ku YouTube uyatholala nje endaweni eziningi laba akwazi ukuthola khona abantu basicela ukuthi abantu abasiseke kakhulu bastream umusic wethu khona kuzona zonke indawo zomculo la kuthola khona umculo bayawusithola. Siyafisa futhi ukuthi baphinde basifollow nasepage lethu elithi ozungezwayo iNational Team kuFacebook. So ku TikTok ozungezwayo iNational Team. So kulawo wonke ama-show osuwa-performile osuwa-attendile so far, yiphi i-show oyithande the most? Ngizothi engiyithande the most eyogcina isidlale eBabanango emcakwini kwakuyishow nje ayimnandi kakhulu engicabanga ukuthi namanje mhlawumbe nama ngawathola amanye amashow azolandela kodwa angazi mhlawumbe azobufica noma mnandi engakuthula lapha eBabanango. Yes. Okay, so kuma-shows wakho wonke le, how is your progress? Like angithi mawuqala I understand ukuthi nabalandeli bayele keep it late. So what do you have to say from ekuqaleni kwakho till today about your progress? So, like ukuthi usuke phi manje ngithi umuntu uyakhuphuka. Yes, that's what I'm trying to say. Ukukhula kuyakhuleka kakhulu nje siyabonga kakhulu yazi ebantwini abasithandayo nabakholela kuthina since nje sikhona ku-industry siyabona kuyakhuleka even ipage lethu nalo nje liyakhula ngendlela esicathi mhlawumbe likhula kahle ngakhona. Siyaphinda futhi ngiyabanxusa ukuthi abaqhubeke nje belifollowe kakhulu ngoba sibathembisa ukuthi kukhule sisazowenza nesisazobenzela khona since kulonyaka nje sizo release album entsha kulonyaka cishe masiya end of May so release album. Ngiphinde futhi ke mhlawumbe ngithi kubona njengoba bazi ukuthi sike sadlulela umfowethu uThili sibekade sinaye egroupini ngicabanga ukuthi abangakhali kakhulu sizoqhubeka thina sisebenze thina sisele ngemuva ngoba ngicabanga ukuthi inhlelo kaNkuluNkulu uyena owaziyo noyena futhi owaziyo ukuthi kahle usibekeleni in future. Sifisa ukuthi konke okwenzekile sikubeke ngemuva bese sifocusa phambili ngoba impilo isaqhubeka. Ngiyakuzwa lana uthi nike la shonelwa umfowenu. Ukushona kwalo mfowenu kuphathe kanjani like personally wena uzizwe kanjani ngokushonelwa umfowenu? Sami kube behlungu kakhulu ngoba akubanga into yabamnandi ngoba umfowethu walimala nje ngesikhali okwayinto futhi sasingayilindele ukuthi ingenzeka kuye kube ngcono mhlawumbe ukuthi mabe egulile sambona kodwa nje kungilimazile kakhulu ngoba abafowethu bonke ekade nginabo egroupini bonke bahamba ngesibambi so ngigcine ngisele ngedwa njengamanje. Ngiyathembisa ukuthi ngizoqhubeka nje ngibambe siqhubeke nomsebenzi ngoba ingakithi kahle Babanango la sibuya khona abantu bangakithi bayakholela kuthina nabantu nje all over abakholela kuthina bayakholela kuthina umculo wethu bayawuthanda futhi bayafisa ukuthi basibone sikhula siyaphezulu. So like
ehambeni kwakho elomculo akhona yini ama-challenges osukwafesana nawo, wahenglisha kanjani ngoba like emculweni nibaningi abaculayo and ngiyabhiliva ukuthi like kunzima akukho easy. Nihendla kanjani i-competition? I-competition ihlezi ikhona, yazi noma phela uhamba khona i-competition uyayithola, noma kuthiwa nje usemsebenzini osebenza khona kunama-competition. So i-competition akusiyo into ngathi mhlawumbe thina siyifaka kule emqondweni, kuye kube ukuthi nje kuphela i-competition ikunikeza umfutho wokuthi khula more than indlela oyiyona, ngoba ngesikhathi nikhompyutha lo muntu osuke ukhompyutha nayo yena umuntu okunikeza umfutho ukuthi noma baseleka yabo. So ngicabanga ukuthi konke ama-challenges esibhekana nawo akusiyona into mhlawumbe ngathi siyifaka kule emqondweni, kodwa kuye kube ukuthi na i-focus yethu ilapha ekuthenini sifunani empilweni. If ungamind ungakhona ukungiculela ingoma yakho yokuqala owaqala ngayo? Noma ziningi ingoma engaqala ngazo nje, mhlawumbe nje ake ngithi ngizocula nje noma eyodwa kweyiningi. So zikhona ingoma lapho edlalwa nasemsakazweni ukukhulu Ukhozi efana nengoma ethi Mahla Amantombazane. Kuye kuthiwe-ke lapha, ngishela uNomalanga ngabona uNomalizo ngamthanda naye, ngishela uNomvula ngabona uNomvelo ngamthanda naye, ngiyoganobani ngiyoshada ngabani, Mahla Amantombazane uyezwa. Zikhona, ziyatholakala ku-YouTube, zikhona. Mawulalela umsakazo Ukhozi uyasithola futhi, yabathola nje ozungezwayo. Okay, so abantu befuna ukukulandela ku-YouTube, i-username yakho ubani ukuze bakwazi ukukulandela nama-contacts wakho ngakwazi ukuthi ushiyele abalandeli? I-username yethu ku-Facebook i-NBA Ozungezwayo, i-username ku-Facebook. So kuwona wonke-ke ama-channel ku-Facebook Ozungezwayo i-National Team, ku-TikTok Ozungezwayo i-National Team. So kuma-contact la ngitholakala khona, ngitholakala ezoSkepe enambeni ethi 079 999 3938. Ngiyabanxusa abalandeli ukuthi ngicela basifollow impela benze sure ukuthi lapha epage lethu lozungezwa abalikhulisa na TikTok Ozungezwa i-National Team. So lana bengifuna ukubuza ukuthi yini yakugqugquzela ekuculeni uMaskandi? Yakuphushayo kunomuntu impressayo? Yazi mangakutshela ukuthi mina uMaskandi mfowethu akusiyinto engathi ngangiyithanda bo. Manje ufike kanjani ekutheni uyicule? Kuwumlando ngoba ngicabanga ukuthi kufika kwami uMaskandi mina nganxenxa lezi insizwa lezi zombili ezingasekho, uSibuko wasekhaya kwangumfowethu kanye noChilisi lo odlule kulonyaka nje mawuqala. So ibona abantu abangibiza bathi ngicela mfowethu uzosibackup, because bona bebengazi mina ngibheka uma senza icathamiya emakhaya esikoleni. So kwasho ukuthi-ke umfowethu lokho engincenga ngathi mfowethu ngicela ufike uzongibackup yabo. So then bona benoChilisi bobabili babelokhu behamba nje bobabili benza ama-DM, kwaze kwaba sekuthenini-ke bangincenga ukuthi ngicela ngifike mina ngizobheka because umfowethu yena wayelida igroup ngalesi sikhathi. So kwaze kwaba-ke nami ngagcina cha ngiqoma-ke phela ngoba phela lokho ebhizi engincenga lo mfowethu indoda woza phela mfethu ngicela uzongibheka yabo. Then-ke njengoba ngimbheka-ke cha kwezwakala ukuthi no kuyasebenzeka, ngagcina nami ngibhonda ngayithola sengi-in love nento music. So ngangena nje kanjalo ku-music, kodwa akusiyo into engangathi mhlawumbe ngangithi ngangiyithanda ukuyenza, ngangiyithanda ukulalela mina uMaskandi nothi ukuwucula, kodwa ngayithola sengiphakathi ngokuthi umfowethu wayelokho engincenga ngithi cha mfowethu ngicela ngicela uzobheka. So naye ngokwazi ivoice yami mangabe ngibheka esicathamiyeni emakhaya. Alright, yini ongafuna ukushiyela abalandeli ababhekile namhlanje, like kunabanye abaculi but abahleliyo endlini abazi ukuthi baqale kanjani, in case befuna ukutholana nawe bazokusizakala nabo ukuthi becule, ngakukhona into engafuna ukubashiyela bona? Wesisi wami yazi yabona mina benthiwa kuya ngami ngabe amavukane ngabe ngempela ayayiyeka lento yomculo. Yazi emculweni ziningi izinto engama-challenges oyithola ubhekana nazo kangangoba mhlawumbe udikibalo uthi no lento ngiyayiyeka. Kuningi kakhulu. Mhlawumbe mina mangingathi umuntu osekhaya noma mhlawumbe osafisa ukungena emculweni akeze emculweni azi ukuthi ngempela akazelanga yona imali, kodwa uzozenzela into yakhe yokudlala ngoba nami nje ngiyimina umusic ngawenza sakudala yabo, kodwa kungekhona mhlawumbe ukuthi ngifune ngingena emculweni ngoba nakho ngizokwenza imali, cha. Kwaba nje ukuthi ngangithanda ukuthi nami ngibe i-icon yangakithi Babanango, ngirepresent indawo yangakithi Babanango. So umuntu osemakhaya osafisa ukwenza umculo kaMaskandi
ngamgqugqumezela ukuthi engezi nge-attitude yokuthi mina ngifuna ukuyoba nemali kumaskandi. Kuyi-long process ukufika kulesa sigaba sokuthi uzithole usunemali ngomculo wakho, because sibaningi sikhona namhlanje khona ivukani kusasa khona elinye nje maningi yabona. So kuyi-challenge kwakhona lokho ukuthi uzo-release i-album, khona amavukana asekhona nawo futhi amavukane kakhulu ayimisela kakhulu sizwe sami ngifuna uqamba. Laba bafana abancane abafikayo ku-music bazimisela kakhulu kangangoba nami nje ngiyimina umculo wabafowethu laba engathi bala ngiyawulalela yebo, kodwa kakhulu ngiye ngigxile ezinsizweni eziza ngemuva, because nginokunothisa ukuthi ingoma inkulu kakhulu ebafowethu abancane. You can subscribe, like and share. Thank you so much. We still have more coming. Bye. Ngishela uNomalanga ngabona uNomalizo ngamthanda naye, bengishela uNovula